Mana musa phela ukubuka kanjena. Mana wasungibuka kanjena. Mngani ukhuluma ngalo bengingasilo nje iqhinga lami. Abona ufaro madoda. Manje mngani awusho uzomvalela kulela bhodlela ukuze kube yini uma esedizeka ukuphila. Hawu mnganami Ungalinge ulibize lelo khaba. Angiyena umngane wakho mina. Wena uyinyonga. And inyonga ayihlali. Uyazi ngoba yini? Uyabulala. Hawu mnganami ngiyaxolisa. Nam uzofuna ungibulala. Imina lona. Kanti lutho. Ngifuna usibone isihluku engisenza emntwini ojikela mina. Mina jikela. Angikaze kujike mina bengifuna nje iqhinga lokukubuza. Inkinga nje imithi angiyazi. Ubumnyama. Madlozi ubumnyama. Khuluma nangu umfana. Usekini. Usizini. Unenhlahla ngoba engathi namhlanje angikho emudini. Yokubulala. Kwakuhle-ke lokho mngana uyabona kusukela manje ngizokwenzela noma yini. Alela sengivele ngabonisa inamba zelotho. Ngakho ngizofuna wena njengamanje usukume uyongidlalela zona lapha emolini siyezwana. So ngizokubhalela zona uyabona? Mfana wami, nazi awungiphuthule ngempela ungidlalele lezi namba. Bamba. Mana ngiyishuthe ngafoni ngana. Kuzosebenza lokho amafoni? Kule iyashesha lena. Yenza njani ke manje? Ana. Ngiyabuya. Yeka! Imali yokugibela. Izokwanela le. Nami. Ngithe ngiyeka wena. Akusheshe. Aye. George njani? Angazi. Hayi kahle George. Shimith, how are you? Hayi. Hawu. No, noma ungaze uze ushintshe i-language, the answer is still the same. I don't know. Waqala ke drama yakho. Kodwa phela nagcina nithathile le yato nomngane wakho. Ngiyabona ngisacela indlela ngoba ngiyabona nina nobabili ngifuna umoya wami. Wena ke iphi imali yami? Yabo nje George kahle amaqhubu nje. Kahle. Hawu. Ngiyadala mngane wami noma wathola nobungozi. Iningi enginamngozi zethu bethu yazi ngithathwe ubaba wakho ngisacela indlela. Awu xoka kancane madoda ngasekuthuma ephike emkhova. Wena ave usizakala ngendaba zabantu wena Hlanga. Anyway ngisaya emoli. Hawu mngane wami xokuphathisa phela. If kuhlangene nemali shuthi nami ngizokama.
Ungiphele u-4,000 cash send. awuthi lo short ephone. Oh, okay. Hayi ngeke mkani. Uyamthemba noma ngcola? Hayi ngeke Intshana mkani. masinyo le. Serious. Awu baba. Hawu, ndodakazi yami. Enhle. Kunjani? Right, up and down nje kwenzakalani? Kwangathi nje iqungu nje ishiswe iqanda. Mngani ngeke sesizoqhama kancane ngiyabuya. Okay mngani. Anya. Lalela. Inkinga la enginayo yinye mfowethu. Ukuthi ngifuna ukuqeda zonke inkinga enginazo empilweni. Iyona inkinga yami le. Yabona ubusolobu ngiyabazi. Last time unje izinto zazikhambela kahle liqondile lithe Lalela. Sengivele ngavakashelwa phela okhokho labamandla bomnyama. Bangithi fa ngenombolo zelotho. Uyacabanga? Hawu ma. Hey yabo nje kumele ngithanda ukuthi sishesheke manje ngoba sizoqala i-draw. Ungakhathazeki ingane yami. Yabona ngoba ngiloke ngiphenika la. Ngihambisa isikhathi ngivele ngathumayela lo mfana uJoshua ukuthi ayoyifaka lezi zinto emall. Hawu Jesu. Yazi wavele kwaqonda kwathi hey abantu bazovele basithathileke lento engenamngozi. Lalela abasho. Uyabona ngifuna kusukela lapha. Yabona phezulu lapha egqumeni la kuhluka khona uphino Q. Ngiyakubona. Udonto usondela uzofika lapha ngakini lapha ngemva kwakini. Yabona kulime khona unyoka. Uhambe uyophuma ngale ko1. Ngifuna ukuyithenga yonke eyami. Hawu. Imali izobithi tata phela la. Ama never seen before. Lalela ngane yami okhokho abashaye eceleni siyacela. Hi. Ndodakazi. Unesho ukuthi le online weni inombolo zami zizovela. Methembi lo. Angayidla phela imali yethu. Hayibo, izovela ngeke ke mina. Hayibo, usumoya. Yazazi nalezi zinto. Yabo nje izongena. Hayibo, yabela ngena. Buka. Yes! Jojo mfana wami. Ngiyabonga mfana wami. Uyabona weJojo? Ngiyakuthembisa mfana wami ukuthi yabona kusukela namhlanje wena. Ngizokuholela imali ezokwenza ujabule impilo yakho yonke kuthiwa ngesilungu entire life. Jojo uyistar. Cela ukhashi send wami. Jojo. Yazi bese awenze. Isimngane ngabe sithavele kudala. Anginazi nikhuluma ngani? Hayibo. Ewe. Ngikunikeza inombolo zami zelotho nemali yami ngathi wena hamba uyongidlalela. Siwinile phela ngisibonile. Asikhale la. Ezakho. Hayibo. Ezami. Uyaganga wena.
iy'namba zakho zikuwena. Mina ngidlale ngey'namba ey'sefonini yami ngawina. Lalela, into engingayenza nje ukuzama ngemali ongiboleke yona ngiyodlala ilotho ngawina. Wayithinta. Mana sengilishi manje akuzothuswa nje wena Dlala ngomlilo. wena ukhuluma ngokhisheni abanjani. Hayi bo George nginikezela nje izinamba zakhe sisene. Mngani, kwenzakala lo muntu sameke balena mamiliyoni zethu. Hayi ngeke mngani. Mana kancane naba labantu babalotho sebengithi sasalaneni nayi ngiyasawenza i-paper. Hayi bo mngani. Angazi noma niyayazi. Mngani, George ngifuna imali yami. Mngani, lo muntu sameke ehamba namamiliyoni. Join them. People, mngani. Hayi bo mngani. Akukho isinyane lemvula lahliwa zingwenya kwachelesisiwe. Zethu mnganami. Yabo wena, angifuni ukuzwa lutho ephuma kuwena. Wena mngani uyanginyanyisa. Ngiyazibonisela. Mnganami bengicela ungilaleleke noma usungenza noma yini embalo ngizo-understand. Mina into ezongi-understandisa manje imali yami. Buka, mina ngikweta wena. Wena ukweta umngane 50-50 ke shoot. Mnganami angazi ngizomtshela kanjani ubaba wakho ukuthi bengingenelwe idemon lani. I'm possessed. Yeah, I'm possessed. George, ukhopho longako wani la kuwena. Wena usukwazi ungathathela mina, uwazi usingeyibhatanisela mina. George, uyenza kanjani into enjalo? Uyenza kanjani ngempela into enjalo George? Yazi wena uyangicika George, uyangicika nje ngempela. Amamiliyoni wonke la usufuna ukwadla wedwa manje. Uwazi uyayibhatanisela thina. Hayi man, lekhona inhliziyo embi. Awekho amamiliyoni. Ayephi? Ngibanikeza i-account number wrong. Hayi yabona-ke mina ngihlangene naloko into engiyifunayo ngifuna izizumbu zami. Wena usuke udila naye inkanyamba ngendlela yakho. Uze ulibambe lingashoyi.